Siyabonga abantu bedla media sicela ukuthi subscribe and follow and comment. Okay, and ningakhohlwa ukusubscribe manibukela ivideo niphinde ni like niqhubeke njalo nisifollow. Angilithathe leli thuba ngibingelele ababukeli nabathandi bedla media namhlanje mfakazi. Siyabonga ke kubabukeli bedla media. Siyabacelela ukuthi ke idla media ayiqhubeke ithuthuke. Bafowethu siyacela ukuthi ni like ningabuki nje kuphela. Makwenzeka kufika ithuba lokuthi kuvela iadvert while usabuka ibuke leyo advert leyo izokwenza ukuthi abafowethu bethuthuke yenza ukuthi umsebenzi uqhubekele phambili ungashoni phansi. Sithi phambili ngedla media aqhubeka kanjalo. Siyabonga kakhulu. Akusibona abangathandi akuza kuwe Nkosi ngibonge kakhulu sibonge kakhulu nje ithuba ngiyakhetha inkosi entasefilimaza siyabonga abantwana basezulwini ukumenywa nami ngisuka khona eHarding yize ngibekhona phakathi kolomuzi wasefilini. Amen. Bangcwele ngibikelela uNkulunkulu wethu uyazi lwezulu uNkulunkulu opheleleyo kaNazaretha. Amen. Amakhosi akhona inkosi ekhona ingale yakashabanga shabalala eMnambithi windato unekwaziyo manje inkosazana baba ukushe omunye uyabuza ngenhliziyo uthi iphi ngoba ngizafuna ukugana siyazi phela inhliziyo umuntu maNazaretha lo phakamayo inkosi yaMbote hadi kudala inkinga. Amazi mhlawumbe kuyezwakala inkosi uMbote kudala inkinga hadi Dosi lapha maNazaretha fana umuntu ayihlele ayilungisa ukuhamba kwakhe ungayidala inkinga esontweni ngoba mawudala inkinga esontweni athi sodala inkinga esontweni ngawe lebandla maNazaretha libandla elihle kodwa lona izinto ezincane nje abantu
ufuna ukuba abakhulu ukhona uNyazi ngani umvula uzomvumela yini athume into yakhe amdlulisele umshumayeli kodwa uma ethanda umdlu Mazaretha ngicela siphilele enkonzweni sibuya kumashi bekumnandi emapondweni wena ongafikanga sorry kodwa kona bekumnandi emapondweni ubaba uzowasipha elinye isonto lesithathu nangakini sengathi ungaba mnandi sengathi angaba mathathu kodwa maniphethe kahle Mazaretha yinto ethanda ukukhuluma iqiniso wokuthi uyangithanda noma ungithanda wakho kodwa uNkulunkulu ongilanda entambeni ngigwetshwe yona ngicela uyangithanda ngoba thola engangithandi ngaba ngikho noma ubani umuntu lapha khona akaphatha isandla sakhe athi uyathanda uNyazi akesenzapo ayeshasonke sicela uNyazi angizazi uyithathaphi inkomo bangacela uNyazi phezulu lithi nalo akuphakamisa isandla lithi nalo singabani Lisithi nje bese lithi nami Mazaretha ningabani kodwa yosho uNkulunkulu ngelikila kodwa futhi uhlalezo ethi nina ningabani uyawahlabelela ingoma laphana emcimbini mdluli ethini ethi siyamazi umelusi athi nasemapondweni bayayazi aphinda athi futhi siyamazi umelusi siyamazi ubamawaso waphinda wathi nakaZulu siyamazi futhi ungekho phela wena waseyimali indawo wabala Cape wabala kuphi wayefesho wathi uNyazi ngeke ulenze lutho noma sewuthanda ubesho ngakithi-ke athathana lapho kwesamfundisa umthetho ubhayilana right awufukushumahele kwezunikezi basho lapho akhuluma ngebhayike sashita umbona ubhayilana Mazaretha njengoba silapha lo uNkulunkulu Mazaretha yokhuluma indaba engayizwa uthi ubaba uNdlangisa umvangeli waseHardinge wayidrivela inkosi kaMilanga uthi ngayilanga wathelele angwazi itilene ebovu abazi itilene ebovu phakame uthi wathelele uthi kwasa kufika ingane yathi ingane uthi baba khipha imoto Ndlangisa sabe esuku ngo-12 1200 engenaso isikhathi noNyazi futhi nalanaso isikhathi hey uNyazi inkinga Mazaretha yasiyaphuma uthi yasiyaphuma imoto yathi mayiphuma imoto uthi yaphuma yakhuphuka yanyuka yabheka yaphuma eMgungundlovu yaphuma yabheka eRishmond yaphuma eRishmond yangena
sizodlula kanjani kulamaphoyisa kaMathanzi. Siyabuza uDlangisa. Siyaphatha baba. Uthi la ngiyakhona, uthi ngiya kumamemela, uthi yabheka, umesiya, ngiyambona uyakhala. Ubekhala. Phezulu nakambe kompela. Wayesho uThixo lenkosazana. Na. Uthi mazoqhamuka wethu uZanzibar masaba ngevela isusu athi makhona iBNB ngalana iplaza uthi afesana ngaphansi kwalesihlahla. Uthi sama uthi wathi asile Dlangisa uthi yabala uthi amaphoyisa yawalalisa manje sizodlula kwafazi incwadi zokudlula. Usho wakabahile. Uthi zisuka uthi waseDlangisa tumsimoto. Uthi bafika emfule bayabazile mawuye emzinkulu ibhoda gethingala khona ngaphesha khona ngala. Uthi shaya Dlangisa uthi bayishaya imoto uthi bawelela ngaphesha uthi babona ngetoshi lithi uthi kodwa basebedlulile emzinkulu uthi sebedlulile umfulu umzinkulu. Ushaya lesikhoma ngayo manazana. Uthi bahamba. Uthi bafika laphana bawuthatha umgwaqo oyeNazaretha uthi bashona phansi uthi bafika uthi laseyavuswa uThixo lathi bavuswa uthi uDlangisa uthi wasiyabamba inkosilanga yasifaka phansi komjimbo wathi kodwa kuncane kunamahlobo amancane kodwa yowathwala amaNazaretha. Uthini wena? Uthini wena? Uthini wena? Towakiba izinto ezinakho wayifaka iplastic ephathele uThixo. Thwala uThixo laha. Uthasuka futhi khona ilanga langena emotini labuyela emuva. Ukhuluma uDlangisa no engakhwela emzini wakhe. Awubambeka umshambe kukhona inyazi. Awubambeke. Xa usombekile. Uhlulile ungwebela. Usuqala omunye manje. Hayi. Unyazi umanzi akabilana. Unyazi wezulu umanzi akabilanga kumthakathi. Umthakathi wasongela babamkhulu. Wathi uma le ndoda uyikhupha amadoda ethu nje uma nje mina ingafika la ekhaya ithi izophuza itiye. Uthi ngiyawubona ngoba nginalento yami ngifake itiye bese yahamba umuntu. Awukhaleli kodwa wenze unyazi itiye wena. Ngoba phela kusona ushekumo. Ngisho wena ubhekile wena ubhekile. Twabila amazi ebilisela ubabamkhulu abila amazi twa ubabamkhulu twa wayesiyafika kulo muzi wathi mayefika ubabamkhulu wayesiyambingelela twa wayesiyajabula wajabula kakhulu lo mama wathi mayejabula wathi hawu mayengena ubabamkhulu wathi khulu Jesu uzongena leka wazoyiletha bathi baNazaretha ushembe wengozi maNazaretha abonge inkosi. Tumama waqala wayelusa wathatha ibhodwe ikata yakhe walibeka abila amanzi lutho ubila amanzi wathatha inkuni lutho ubila lutho wathi babamkhulu sengiyahamba mntana. Hamba ngizwe wathi babamkhulu wasengiyahamba wathi kancane uNkulunkulu wala
umalanga sithela sithi sithi zayibilisela amanzi hayi akabili nanamhlanje bathakela kodwa kusawuyena ayingabubi angaba mathathini angaba kodwa akufuni ubili Thixo sesulile isithi mntanami ngoba sangathakulungi hayi sengiyahamba manje nakwena kulungu uzugcobela abangakhe namalini malini how much osonawe ephaketheni lakho Isiphuma into sezulwini yasiphuma yathi mayiphuma into sezulwini eyiphelezela lo mama wathi abuya lo mama iketela sekushileza lagoqela banangezibhekela la ezisho inkomo zithi untwana umanzi akabila lo mama wangakithi ngelinye ilanga uyahamba lo mama wangakithi Kamkhize abade wayigula lo mama wagula lo mama khuluma ngothini uMaNazaretha wagula lo mama wagula lo mama wayemnyama kodwa usemhlophe Jeremy 4:30 Wakula la mama kwani akangweza ngomeni kwani okweza yonini kwani okwekuphi kuyagula lithi dosi la lomuzi aswazwe unje unjani wena joya nokwa unjani wena nokwa unjani wazaluje Wazaluje nala ndoda wazaluje waziwa uthiko babakhokazana banisazivele wathatha lo mama kithi ngamakhopha ngubo wathi bafika khona uMkhize uma ifika khona wathi nathi uthiko ya uyakula yini Mangena ukufa nje engakwazi. Sesanile kuzo zonke indawo ekufanele siye kuzona. Hawu, kuthiwa kodwa uthini? Hayi, kuthiwa idlozi alingiboni phakathi kwalomuzi. Noma ngifa idlozi ngeke lize lingiwe unjani? Wawuje. Ngizoya nokubala. Ngiyabona idlozi. Uyabuza uthiko lithabantu abakho bona banjani bayasebenza uzabasebenza benzani baphuza utwana lashita uthiko lithofanele uphuza utwana wena waphakana uNkulunkulu indalo yakho uNkulunkulu akuphe yona washintsha usitelana phezwayo Uyakwenzani wena uzakuchitheka Uzalenzwani wena azachitheka noma ugqoka obomvu noma uvatha igolide noma unegolide emlomeni wakho khipha igolide awufuni unemali phela wena noma uhuqa amehlo akho ngomuthi lamehlo usala wakho lamehlo usala wakho how the living God? I want to better. I want to sort it. I don't so that I'm looking at it. So that's what we're getting. Hello, Mama. I don't know if I'm going to get it. Not that I want to be nothing else I think about that. Not for that, I can't do it in a match. For my
ukhanda unyasi inama agenda ayo nawe yakho sizokubapha omuya sasibambile owathunya zezulu itshela iqhube khona nathunya zezulu nekhanda eqinile lifanele lisonto libe nje unekhaya mntakababa azambambe zami zabamba ngqi zathi uyahamba ukunaphakathi nokushumela bakho bakamasha akufihlwa phela le nsizwa lapho mina wonodwa yini sathi lalela la ukuswela namhlanje phuma le ngokushumayela awusaye umshumayeli wena dodwana uwe dodwana uwe wabeka umkhokheli phansi komkhokheli wenzani wabeka umvangeli phansi komvangeli wenzani nenzani lephalisa elikovayo hayi kodwa abafana bakithi ngicela ngigcwele ithempela hayi nifike ekhaya nifunga umadebelele ethunini hayi ngiyakukhalatela osayigqokile ingubo yokushumayeli eyigqoke phansi komunye umshumayeli uzoyiphumula osayigqokile ijazi phansi komvangelo khona uzolikhumula osayigqokile isiphila phansi komunye umkhokheli ephila uzosikhumula yehlale nina unezezulu uthula ukuthi dula lapha epulpiti nizoqonda njengothi lokhodo zohambe kuhamba ngelibali hambe ukwabe wendraundela nandraundi wabotolehadi leli yabona unyazi nizohlambe hlambe nokukheka hlambe sosesamakhekhe thina hlambe sesifaka hayi manje abantu amakhulu sisayingqabavu seyinsizwa sigcwele nosubani sipasa siho-Boniface mhlawumbe amantoboba abafana hayi asonze sizokwenza lento ofana leli manje lonyazi abantu amakhulu kuleli manje akekho umfundisi bafunda isilingiswe kahle kuleli manje akekho umfundisi omkhulu nomuntu ukuthi wadodwa kuqala wadodwa nini akekho omkhulu phezulu umuntu akekho futhi umvangelo omkhulu uyedwa umuntu omkhulu unyazi funda mhlekazi noma uqa amehlo akho ngomusa noma ungithinta u-18 lapho u-18 ungathe u-18 funda nale mntaba nimlungiselele lapho okay nimsalele lokho wena kuhloba ngeze wena ithi inkosi uThixo ithi enkosi wena uhloba ngeze abakuthandayo bayokudela nendoda yakho ekuthandayo izodela kulamehlo akho sowakhandile ngoba nigunda amehlo nigunda amashiya bese nidweba amashiya amapeli usheba ngefuna abakhokheli utalinkinga yanelelela abakhokheli ngoba nina senenkinga niyabasaba labalemva kwenu ngoba phela banikela kakhulu uma phela umkhokheli ekhuluma nje yinto nje engelutho lelo dosha lelo phethe hlukana bangeli badla na khipha leso sponge leso nalodosha lapho ngoba uyothi mawufa ungaye emndenini wakho utalinkinga bafowethu bodwa unyathi mina ngangaboshiwe mina hayi qofwa nasajele ngangiphethe ibofu unyathi alilindele lesikhathi ukuthi enkosini esihlanu liyoveza ngami uthi uNkulunkulu ngigxile la emajazini ngigcotshiwe ngiyuba ngakhi
Lema ngakhe 20 aniluvukela unyazi ngeke ngelinye ilanga sizinkulumo embi enoyiveza uthunyaza fela uNkulunkulu uqhubeke right awukhokhanga Tobo Wamfazi wakho sinyaula uhamba khona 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 Ufakazi wakho inyawo zakho lapho uhamba khona Uyasazi sifana lezi sikufake ezulwini Mangaba khona into ayikhothile Siyabuza mthamo wezinkonzo la ubhethe Ngamhlambi inkonzo sobamba la kuthaha Hazole crowd la It's not right Kanti ngesebhena bawelela phesheya. Awufundele ba. 18 1 Mateo 18:1. Hlala phansi manje bo. Yebo Mateo 18 verse 1. Awukho. Funda phela. Uyasandida uhlangene nabantu. Ngaleso sikhathi abafundi beza kuJesu. Ngaleso sikhathi kweza abafundisi bonyazi. Bathi Nyazi wezulu. ubani omkhulu embusweni wezulu na? Ubani omkhulu ehleli na? uJesu wabiza umntwana. uJesu wabiza umntwana. Wamisa phakathi kwabo. Sumisa lo mfana omncane. Lokho kuzo wakho mshwa stand up mfana. Suma. Wasumisa umfana ngakhe. Wathini uJesu? Wathi Ngiqinisile ngithi kini. Angishonda laphansi. Suboniwe ithone intombi mobheka amakhosazana. Funa ba. Wathi Ngiqinisile ngithi kini. Wathi ngiqinisile ngithi kini. Uma ningaphenduki. Nibe njengalo mntwana. Nibe njengalo mntwana. Ningengene embusweni. Aningena embusweni kaThixo. Lowo osithoba njengalo mntwana. Njengalo mntwana. Kulamajazi enagoni. Bashebe, bafakeni, bakhotheni. Niyongena embusweni kaNkulunkulu. Uyena omkhulu embusweni. Uyena omkhulu embusweni bonyazi. Phansi. Twagelinye ilanga wabonakala inkomo umnumzane othize enesibasa kesikhulu isibasa mhlawumbe sasingakaleli thempele kodwa kuneyinkomo zakhe hayi le ndoda mayivuka amadoda afuyile ke mayivuka indoda ifuye omesibayeni besithi mfoka mdluli besibuka mayifika esibayeni bese kukhona amalanda afika kubuwe inkomeni udala inkinga lo sibosho sonyazi amalanda kamnandi phela amalanda athi amakhizana ngamagwababa nawo alapha abonkafedla kahlabana abu athatha ukusondela athabeswe Matthew 7:14 Namalanda namagwababuka ayasondela amagwaba hamba ayisehlani phama
amala amagwaba abahlakanipha amagwaba amahlakanipha amagwaba hey ahlakanipha amagwaba avela hamba wathenga upende omhlophe ahamba ngizwa imakho ahamba ayothenga upende omhlophe kwa ayibenda na wabo asazi nesikhathi kwathi ekseni nawo abamtibimu Mhlawumbe nawe nje simtibi nawe igwaba sasa asondela amalanda athi bayisondela amagwababa sasehlangana phezulu kodwa isimeliki tiphi izandla efunela wena babogqatha izandla ezigaba izandla awusho mfundisi usikolele nyazi hey isifuna ngezwezi wazi uphethe insizwa leka awusho kwetha izandla ezigabana izandla engayisawo izulu likaJakobe awuphinde mfundisi izandla zakho ezayiselo izulu lakho eJakobe chala mfundisi chala hey bantwana basezulwini asiyahlangana amalanda athi bayehlangana amalanda inkingi isezandleni ayisandla kuzona kodwa izwi efana lonke izwi ithole wethunyana abahlangana anabo bayibo bathi khabakaba kancane imfundo ya inengizo nalo bakhona yes imfunda yathi kaba lathi sulumvula labalishanga amandla kwavela ukuthi hayi umifana amagwaba namalanda lapho yaqala indoda yayithi ibiza amanye amadoda yathi ishayelelwa sizoshaya wena ngokwayo usekile mfowethu asingabi kuleli bandla lonyasi wezulu asingabi kuleli bandla asibamalanda ngqo amen ngizwa makho ngoba nifuna kuze khuluma ubaba bese oba ninkoli kaRobo cha okhuluma thilo daleke ofunde lencinyane isango nendlela engumcingo eya ekuphileni lincinyane ngaba nokujumela bathabafuta ngikhuleka bashile emshilo abashile bakhuleka daleke wasekuthapha lincinyane isango eliyeboshe awushinga nemthwalo wena nayo wangena esakweni nekwayindana usokulela waphatha umuthi wena esakweni wokuthi wena unyahlazula likusaba uzihambele enyangeni uyenzelani loo uyenzelani ukuphinde kuhlangane nonyazi unyazi uzohlangana nathi noma thina amakhosi ungathi usosivalele ebhodeleni lakho engaka uthi thetheleni giyoni imoto akagibele namahindra kuzogingela wena funda ba bayingosana bayani abaprofeti bamanga bakhona bonengani kwayana abantu abazenza bakhulu kunina beniphethe endaweni zenu izophela futhi lento ukuthi umuntu aphathe eGoli aphathe eCape Town aphathe eKuZulu aphathe kuphi sizoyiqeda
Uthatha isekhethi yakhe ayiphethe phela. Aqede ngabavangeli bakuleyo ndawo azokwenza lo msebenzi aqede abone isekhethi na ngoba ibandla liqove kanjena nizimo. Funda ba. Bayani abaprofeti bamanga. Bayani abaprofeti bamanga. Abeza kini bembathise okwezimvu. Abeza kini bembathise okwezimvu. Kepha ngaphakathi bayizimpisi eziphangayo. Wemhlolo. Ngisathanda baba nonyazi. Sha. Engayidonsi handbrake. Yangezwa. Nize ningayidonsi handbrake ngoba siyobuya size kunina ohambe. Ngifuna ukuthi uma unalusho udlela intombi uDoda. Ningalenhloko nishayela ubaba itoyitoyi. Niyangizwa manazaleke. Kulolu uhambe nihamba sithanda wena mdluli kakhulu. Nize ningayidonsi handbrake ngoba umdluli wayidonsi handbrake sokuphilisa. Kusekushenga uma usakhuluma kahle ngani. Uma ngezinto ezwrong, fanele mangazatha nebandla liqonde ngo. Uma washumela node shumela nje. Hayi ashumela into wayishumela eGoli baba, akho usiphatha kabi. Uma fanele ingene ebuntwini akhuluma umoya omuhle, umoya okholwa, akhuluma umuntu wasezulwini, asithande, hayi kushamba ngekhaya. Funa ba. Uhlala phansi udala inkinga manje. Niyakubazi ngezithelo zabo. Niyabazi ngezithelo zabo. Kuyakhiwa yini izinhlamvu zevini emeveni yasemakhiwaneni na? Yes, fu. Wobonakala mongalona. Kuleli bandla mana safetha. Thina sithola isikhathi esincane labafundi sinithola intweni. Mansajele Fatefa. Mansajele. I'm Fishman. Mansenome. Jerry prison number. Fire. Enome. Gari ngilana kumlothingo mana sabetha. Uma siya ngome. Kunesigubhu esifike nomfundisi nakho. Ikhahle yabo ikhahle. Shuma iziboshwa. Fundisa umthetho isibo. Fika nesigubhu esithi umthetho sithebela amabandla lapha. Bese kusuka nyazi wezulu. Isigebengu sithize nje. Esisgangsterism. Lesigebengu ebusuku vele sikwazi isigubhu lesi. Sama Nazareth. Who ngombes? Who ngombes? Ukuzogidi. Joseph. 13 verse. Amaqili ayoqusha ngoqiba. Lifike kahle mbike naku. Mkhulu bataba isigubhu yasibona sinjani. Avela khala umkhulu. Lekhaya Nkosi. Isibusiso sesizake sikishwa abantwana. Uthi nifunda ukugida kule ndawo nikiyo. Lo muntu wenza. Abesethi ngamuze lakhe lathi thingo lenkosazana. Pesa nomuntu owethelele. Ushikahle nali. Sokude nali kahle. Ngifunda ukwenza into kakaba nkumbo tuba. Uthandazo wala qedwe. Uma seqediwe bese kwela endlini umkhulu aphelezela ahambe bese kuyalala kuba kusuku kuzwala into lithi awu sithi thina kwenze njani lo msana kwenze njani hawu indoda ayi shawula icapha kuvuswe uzamaphoyisa ithathe lelo tebusuku uvuka
Hey, iyabe esibhedlela. Usengakusasa. Ngicela ukufundiswa kaShembe. Yini manje uzamanesi? Ngicela ukufundiswa kaShembe unkulu. Akazi ukuphi ibizo lakhe babelisho lapha. Ngikwemoto. Sicela ukufundiswa kaShembe uzothathwa unkulu. Unkulu ufika ngesabatha phela. Kodwa abaphathi bamlala. Kunika kaShembe banazana. Uthi nasengiqotshiwe ngigoda niseningaweki lamakhehla. Uthi uyinyukhamba ufuna ukuba phambili kwalamakhehla. Bona amakhehla abadala lamakhehla ahluleka ukuqubuka kuhamba ngethemba ezinhle. Ahamba nenkosi ilanga, ahamba nenkosi inyanga yezulu, azofika lekhaya. Nawe bayiganga futhi azohamba. Ayothanda kaNosasa lendiva yakhe. Oyenza umuntu abanemkhuba noma semdala angayiyeki imkhuba yakhe. Sothi wena namhlanje siyaqonda ifana amanazareth. Ngokomene wabancane ngaka. Kodwa amanazareth umfundisi uyalandwa uyayibuza lensizwa yini mfana wami wenze njani uthi ngithela ngilele ebusuku kwaqhamuka indoda wathi umfundisi wakhipha amafoto omkhulu ekusukesini lakhe emnyama wathi bawangikhombisa le ndoda wabuka lesigebengu wabuka wayefika eThingweni wathi nangu baba onjani ogwasile wakhomba uThixo lenkosazana uthi wena nabakhipha amafutha umfundisi waphinda umgcoba yena futhi athi hayi bafana mnyeke lo muntu sikhaya Waphela umfundisi. Langa yena umfundisi. Iphathi yakhe yomusa. Funda la. Abangamaqili la ehleli. Uyabaqopha ngobuqili babo. Ansazabe ingoda ayifundelwa nini? Icebo labakhohlisayo. Icebo abakhohlisa unyazi. Liyachitheka kanje. Lizachitheka kanje. Bayakungena ebumnyameni emini. Uyangena ebumnyameni emini kapha. Baphutha zemini njengasebusuku. Enkosi ubusise wena uye Nkosi alewo ni hakise wabizale Nkosi awena soyisise
ahambe kahle wena namhlanje ngoba inyanga uyifaka ecourtroom amadoda wanikeza imba funda ngoba sabana nama-courtroom phela funda hlabe samana sakhala phansi manje 149 baba yazwezulu uxolele baba nawe wadala inkinga yazwezulu nawe wadala inkinga kaNkulunkulu awukhumbula lo muntu kule sentence 32 years wangilanda yazwezulu wangilanda Jehova wasephelile ngami uthando lolwenza nje noma ngingafa kodwa mangifela ngiyazi hayi balo mananda funda baba Kuyasa basitshela ukwalana kwa kanti kuhle kangaka kuhlangana uNazaretha ethandana ebambene ngesandla babe muntu munye. obambe wetuze wakho awubambe mfowethu ngiyakuthanda uthando wetuze wakho uyangithanda siyathandana yazwezulu siyathandana lolu thando ngaphansani izandla lonke lithi ngiyathanda unyaka wena mshumayeli wena uphikisana noyihlalo uthulewinile imali esitezi uyisaphi imali winobani imali esitezi the mali esitezi singaphindwe noma kuthenga uMercedes ungafiki la ekhaya ozwani bethi khona gidli ayenzeki loo nto noma wena ndoyinika le mali nesitezi sozokusasa kuthi wakhona umushembe kodwa unabantu abawu-5 kodwa ukwazi ukukhokha 45,000 a day kanti enkantolo kade ngithatha imali sengiyayibekele lo mushembe sobadala lesikhulele niqala kancane nidonsa ama-handbag ngadonsa katheni yase nokubulweni nkosi kusenikuzwini nawudala inkinga ehambile